Namhlanje kuvela umsolo yedwa enkantolo eMantshi yaseGoli. Amaphoyisa athi amacala bebhekene nomunye abeboshwe naye asahoxisiwe kwamanje njengoba kusaqhubeka uphenyo. UVictor Majola owaboshwa ngoMsombuluko ubhekene necala lokubulala nokubulala ngenhloso. Ubhekane necala elibi kakhulu wabecala lokubulala nokuhlela kuhlolo okwamanje okushushisa bafanqaba ukuthi udedelwe ngebhesi. UHarris wadutshulwa wabulawa ngemuva kokuyohlola esakhiweni esiduniwe enkabeni yedolobha lapho inkampani yakhe yonogada yayiqashwe khona. Ngesikhathi sophenyo amaphoyisa athi kunomfanekiso wevideo lapho kwabulawa khona uDJ Harris okhombisa umlisa onezimpithe ekhanda. Kepha namhlanje uMajola uvele enkantolo engenazo izimpithi. uMajola ongumsolo wokuqala kuleli cala uhlela ukufaka isicelo sebheyili ngenyanga ezayo. Ummeli wakhe utshele inkantolo ukuthi komsolo udinga usizo lwezempilo ngemuva kwezinsolo zokulinyazwa ngamaphoyisa ngesikhathi eboshwa. This accused seeks medical attention. He instructs me that when he was arrested on Monday, he was assaulted by the police and he suffered serious injuries on his body, on his hands, and some other parts of his body or shape. On that basis, he seeks medical attention. Umsolwa uzogcinwa esitokisini njengoba amaphoyisa esazoqinisekisa ikheli lakhe.